Kanti ulula nje nokuhlangana uvele cabanga nomuntu usuke Hello guys, hello everyone. Today we are saying guess who's coming on Uzalo. Qagela ubani oza kuZalo kodwa hlala nathi kule channel uzophela sowazi. Nginibingelele nginamukele kuyona YouTube channel yethu enohlonza kakhulu. Obingelelayo usiyandwa kanyembe ongambiza uma solution mawuthanda. Ngiyacela mntakaba ungaka subscribe, ungabe sasiphuthisa ngezindaba ezishisa ethola kule channel. Cindezela nje subscribe uphinde upress ibell ukuze uthola notification noma yini noma ngi-upload i-video. Now uyazi ukuthi mase kule channel asichitha isikhathi sivele singene shi udabeni. Namhlanje sithinta udaba lomlingiswa ke well known actor waziveza lapha ke emidlalweni ke hostela owawulapha kuMzansi Magic edlala njengomndeni. He's coming on Uzalo. You can expect him anytime on your screen on SABC1 kuZalo. Kusazovela ukuthi uzobelingisa njengobani kodwa ke uthema isiphawulela washo ukuthi ke uzibona nje efitha kulento azoyilingisa. Uzibona engathi ke vele lento beyibekelwe yena kube seqhubeka echaza ukuthi kodwa yena empeleni umuntu onamahloni ngomthetho wakhona kuyayithatha kube nzima ukuthi ke alingise kodwa njengoba esezodlala kuZalo nje uzibona efitha, uzibona kumdlalo omfanele kakhulu ke. I know most of the people love him because he's such an amazing actor. Uyakwazi ukwenza into yakhe, nami nje he's one of my favorite actor. Ngiyazi abanye bazokujabulela lokho kodwa ke ngicela wehlele lapha ngenzansi ku comment box usho umbono wakho ukuthi ngabe ke uzizwe unjani ngalokho ukuza kukamndeni. Masithinto lonye udaba, sithinta isidaba lesilomo sikaMaskandi ke uKhuzani Mpungose ke obenezinhlelo zokwenza uhlelo laphana ke kumabona kude kodwa konke lokho kubhutshele ngenxa yokuthi ujike wabangwa ke izinkampani eziningi ezikhiqiza ke izinhlelo zetelevision ke. Kodwa ke uthe konke lokho uzokuqhubha kahle uma seqedile ukukhipha ke i-album yakhe yalonyaka. Singalindela nje ngonyaka ozayo ukuthi abe nohlelo laphana ku-television elizobe lichaza ngempilo yakhe yangempela ke. Ngicela wehlele ngenzansi ku comment box uphinde usho umbono wakho ngalolu daba ukuthi ngabe uzizwe njani. Siphinde sithinta udaba lokugcina ke lomculo waziwa njengoShoma Jozi onqobe enye indondo eMelika. Kuyaziwa ukuthi ke lo umculi ke osadume kakhulu waziwayo uphinde wathatha enye indondo ke ye-Best Female for Southern Africa kwi-Afrima Awards eMelika ke. Siyazi ukuthi ke ngoJune wayehlabane ke ngenye indondo futhi ye-Best New International Act. So we just like to say congratulations kuyena ke kuyona uShoma Jozi. Siyamjabulela kakhulu ngathi akaqhubeka kanjalo ke. Ngiyacela mntakababa ke ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ke upress ibell ukuze uthola ama notification noma yini noma ngi-upload i-video okwami kosuku. Ngiyakuvala khona la ngithi ngikuthanda kakhulu mbukeli wami.